Uthemba lo namhlanje nosisi wami uNelisi unjani mamchunu? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. For umuntu obukayo lapha ekhaya cela usitshela abantu sikuphi la and kwenzakalani namhlanje. Sise Playhouse sizobuka ishow yaLwandle uNkulu. Yes. Sisi wami, ialbum usolaleyo namhlanje. Mhlambe wena mocabanga izonza kanjani inkundleni mawubuka nje indlela ulo asekhule ngayo eminyakeni unyaka nonyaka. Ulwa is always making hits bakithi, so I don't doubt ukuthi nale album is going to be a big hit like South Africa. Yes, okay, last question. Siyazi sami ukuthi uya actor, we see you on TV kuma shows amaningi. Mhlambe wena ipassion yokuthi uqala ukwazi uactor, kwaqala nini wawubukela kubanga lesasikhathi mapha ama shows ayekhona during that time? Ngangibuka yonke into kwakhona ngamaker zethu Daisy, Bold, ama movie nje amaningi ya. I watched a lot of movies and nama soap ayikhona ngalesa sikhathi. Iphi character mhlambe osafisa ukudlala ongayinikeza irole yakhona? Mhlambe ngadlala iphara nabisigebengu. Thank you for your time sami, ngiyabonga kakhulu. Alright, ngiyabonga.